bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu and indaba yokugqilaza angiqali ukizwa ngiyazi ukuthi umuntu mesuke enza into wrong phela lapha kumkhulu hayi mengaphosisi nomphako impela wabuye kuphethe umphako lapha konakele naye egqilazekile quality umuntu engafuna ukubuza ukuthi namlingisela nathini ngathi nomkhulu ukulingisela umkhulu ngoba kwakuyinto esikha phezulu yonke sasingakwazi ukukhotha igama negama kalishilo kodwa nje inkulumo eqhamuka ngakuyo le ndoda uSmirnoff bese ngireply ngoba ngangumabalengo ngaleli yalanga wena uzimabalengo nganguyena impela ngangizenza womkhosi omkhulu nokwamkhulu okay kulungile ukungifedula lapha uSmirnoff wena wazenza ke umkhulu yebo ngangizenza umkhulu 3 second ukhona la baba sikubele sikwamukele emsakazweni ukhozi FM hayi ngibingelela kakhulu ukhozi FM mkhulu kunensizo uthula ezincane uSmirnoff noQuality bathi kunzima empilweni bagqilaziwe ngenxa ukuthi benza iphutha bakulingisela wena nenkulumo unayo nomabalenge khona mhlawumbe ngaphambi ukuthi sithole ukuphola kwakho nokuthi ubagqilaze kanjani nokuthi singakwazi ukuthi sibacelele uxolo ake sibeze beyikhulumela wena mzo angazi ukuthi ngaba ngani nokhehlelezi wena ngazi ukuthi indumandumane isethekwini kanti ngundumandumane ngizokuthola mabalengo nikashile phethe kuniqiniso ndele mabalengo ngathi ngayamagulu ndiyapha kwavala ngazimali kahle mabalengo pho uthabada beza ukuthi ile mali yase-absa ukuthi benziwa yini ukuthi mangethula inkulumo kufika umuntu omdala ekhaya ezovula icala bese bona bengilingisela bona sikophothosongala phela manje phezulu kuba kuthiwa la uwashuthe labafana labafana yo butomjana ayisilele phansi obutomjana ngathi ana uwona lokho ngomathi ana phezulu ufuna ukuza ngathi umukuzovela yo butomjana yini ngicela phezulu ngicela ukuthi uzona labafana khona uSmirnoff bezoguqa lapha kwakhuthuza ukuzana ngiyagqilaza abakuza labafana butomjana abakuzalela kodwa ngishwela no ngithi mina ngizocela ukuthi nizenkomo sizoguqa kwakhuthuza ukuzana isiqalile yagqilaza abona nje butomjana guqe ngamadolo amabili ninjani ephezulu ikhona njani inkolo ngiyaphila uwena uqula lengoma ethi ngizodla amadumbe noma ngifuna ukuba nemali yebo ngikhulumile awungichazele kukhona udaba lapha kunoSmirnoff la noQuality ngizobabuza ukuthi benziwa yini ukuthi mangethula inkulumo kufika umuntu omdala ekhaya ezovula icala bese bona bengilingisela bona nangempela yibo ngempela ngoba lento bayilingisela sebefaka igama lakho kuthiwa uwoshutha lento engibonisa idlala ingane emafonini njobuzwa indaba eqhubeka sikuzwisa nje ukuthi kwenzakalani nala kwagcina khona ke umkhulu 3 seconds zethinteka ngokuthi ke ethi nazi izingane zidlala ngaye kumbe sizenza yena ngenkulumo ebalekile nenaye lapha ke nomabalengo Quality le clip athi idlala la yinina lapha yebo thina wena ububani ngangumabalengo umabalengo wena yebo uSmirnoff u3 seconds wena uSmirnoff u3 seconds buze confirm kumbe qinisekisa ukuthi nina nikhuluma la ngakwazi ukuthi nje wanya ukuthi iyayiqala kanjani inkulumo iyayiqala ngakhona ngale uSmirnoff qala hey bese gqilaza kakhulu phela mayisiphinda lethi izophela bese gqilaza kakhulu manje cha sasithi lapha cha ngizokuthiwa amabalengo ngiqashile lapha eThekwini iqiniso lelo mabalengo Ay mina nginomuzi la eMelmouth inkosi yami phela indumandumane mina lokho zane. Kahle amabalongo manje yini oyiqokile amabalongo ongitshela uyini oyifakile amabalongo? Hayi kwavalwe sentini mzwana ukuthi ngisayikhumbula kahle. Hawu ngempela manje amabalongo uthi abantu abazokuthi ile mali yase-absa. Okay ngiyasijwayele. Ibabe ngifuna umbuzo othi Okay bafethu naya kumkhulu umkhulu wazafanele uBhikuzulu wathi niyagqilaza manje senigqilazekile niqhilazwe ngani
ekunothise nje ukuthi ngathi khona into ekhona singabantu njalo ama-weekend sihlezi siyindawonye thina isikhathi esiningi futhi njalo masijabulile sijwayele ukuthi sisebenzise into zokuphuza besithenga nje ukuze kuqhuma ukuthi imali esiyishona ufuna ukushona phansi kodwa lutho ukukhombisa ikhonto enza egazini seniyaphuza kusadake siyaphuza manje kusadakekwa manje manje iyagqilaza lento igqilaza kakhulu ithathe bese isuke igqilaza online noma singekho ivele igqilaza lapho ngasotshwaleni akwenze Mkhulu 3 seconds izandla nami ngihlanganisile ngithi nabafana siza nabo la uQuality noSmirnoff bathi lento abayenza njengoba benza la besibacela thina ukuze nabantu ekhaya bezozwa ukuthi kwakwenzakalani hayi ukuthi ngoba besaqhubeka nokudelela nokubukela phansi isithunzi sakho mkhulu siza kubona ke njengamanje bathi abafana abagqilazekile iSmirnoff impela hayi bathi bayaphuza kodwa babona sengathi hayi impela khonto eyenzeka abasadakwa ngicela ukuthi ke size kuwena mkhulu size ukuthi kodwa nje becela uxolo nje abafana namhlanje bela emsakazweni uKhozi FM ungakwazi ukuthi ubaxolele cha khona abafana badelela emsakazi ukudelela kwabo abafana kufuneka badlale ngoba into zokudlala ikhona kogame nekophepho namathoyizi ngase ngibukela ukuthi no abafana kufanele ukuthi mase ngibalayo ngoba lento ngangiyibuka lapha engcingweni bekogologa abafana bengama-asi ngase ngibona ukuthi no laba abafana ukuthi mase bedla into zabo badelela ngase ngithi mina no laba abafana kufanele ukuthi-ke bezame ukuthi ngibathengise ukuthi bangawangabazi amandla aka-professor ngase ngithi hayi ake ngiyithulele nje bese ngivele ngibika lapha kwaKhuhluza ungene ukuthi nazi iy'ngane lapha uma uthi uyavula ifoni ey'nganeni ngisheze esikole iy'ngane seziyangilingisela ade ngisejele nje showe ngifica ney'boshwa ngibiziwe sezivula iy'keshi ngale nto yalaba bafana madoda okusho ukuthi lento ibe nedumela kakhulu lento hayi benedumela kakhulu kanti futhi noma balenkwe nje ungumuntu omdala manje maye senkingeni ezobika ezovula icala ngento engamphethe kahle ngoba washo wathi iSouth Africa yankusebuke wabuka nase-Afrika ubona ukuthi ayikho indoda ebingamlekelela ngalolu daba ngenkinga abhekene nayo iy'ngane zase ziyithatha ngale ndlela yazo-ke manje-ke mina bekufanele bajabule abafana ngoba utshwala lokhu uma bengasaphuzi ukongeka kwemali bona batshela bagqilazekile kanti ubongela imali mhlawumbe kodwa ke ngeze bafethu nangumkhulu ekhuluma futhi uyavuma ukuthi into enayenza impela waphambana nayo ngifuna ukuthi nixoxisele nina ezwe izwe lizwe Smirnoff abaguqile ngoba angifuni ukukhuluma msakazi nabafana bengaguqile lapha bakhona ngoba ngilapha nje eGoli ngifuna abaguqe eThekwini hayi kuthiwa impela hayi kumele niguqe Smirnoff athi siqhilaza kakhulu manje mama ngekuzwakala mangaguqile hayi guqani kusho umuntu omdala guqani cha mkhulu sebeguqile manje balindele wena ngizobathethelela laba bafana ngoba ngikhinywa nawo ukuthi yisabatha kade ngiyakholwa yebo basuke bafika futhi kuyisabatha kodwa kufanele baphinde babuye kwaKhuhluza ungene sesiyogcina isiko nanokuthi ngihlonipha nje umsakazi uKhozi FM ngoba kuwumsakazi engiwuthandayo nophakamisa amaciko kakhulukazi nowenza abafana bephakame kwezomculo. Okay, nizwile umkhulu uthi uyanixolela kodwa ayipheli la uyafisa ukuthi nifike futhi ekhaya ukuze kuqedwe kahle yonke lento. Hayi siyabonga kakhulu nje. Hayi siyabonga kakhulu nje sesivale bemfuna ukuthi ngiye ngakufonela amabalengwe zathi ingane sayochatha mkhulu ngiyakuzama ngithengele izinyane awulibukela phansi indoda vele bese igqilaza ke sihamba La khala kwaze kwasa isina muva lethe emsinga cause iya 5 16 minutes after 10 o'clock angas